Mehlomane Entertainment. Andaminyoza ngimthela umaqondana, sengathi ngathola lahlekelwe njengami. Hamba amagquma namathafa ngifuna yena ngimtholi. Ngiyomthola la ngavamile ukuthi atholakale khona. Kahle kahle angidalelwa yini ukuthola umaqondana, ngoba ngithola abantu abazongiphuca imali, bengiphuca inhliziyo lena engayo. Kahle kahle angisenethi isiyodwa ethathwa yibo osozimali. Thola inhliziyo yami, awudalelwa ukuba nomaqondana, kodwa nginethemba lokuthi nami ngizomthola umuntu ongithandayo, onendaba nami. Kodwa nginethemba lokuthi ngize ngimthola umuntu ongithandayo, dali wami. Ngiyomthola la ngavamile ukuthi atholakale khona. Kahle kahle angidalelwa yini ukuthola umaqondana, ngoba ngithola abantu abazongiphuca imali, bengiphuca inhliziyo lena engayo. Kahle kahle angisenethi isiyodwa ethathwa yibo osozimali. Iyami iminyaka ngiphethe ibalami, kanti yoze ngenze ngani bese ngiyathola. uNkulunkulu wayengidalela inteni yokuthi mina nginayo umaqondana. Awuxola inhliziyo yami, awuxola inhliziyo yami. Iyami iminyaka ngiphethe ibalami, ngiyomthola la ngavamile ukuthi atholakale khona. Kahle kahle angidalelwa yini ukuthola umaqondana, ngoba ngithola abantu abazongiphuca imali, bengiphuca inhliziyo lena engayo. Kahle kahle angisenethi isiyodwa ethathwa yibo osozimali. Mehlomane Entertainment.